ubaba umuntu onekhanda liqinile nonolaka. So ngingumfana mina kodwa bengikwazi ukukhuluma nomama ngimtshene ngikwazi futhi ukubeka into kumama ngiyithole njengoba injalo. So ngeke ngathi kuba amatoho phambilini kwaba nezilwane engiyithengayo egcekeni. So ukusekhona umama bezikhona zisafety kodwa ukuhamba kwesikhathi umama engasekho ukwazi baba ukuyidayisa wasitshena ukuthi zafa. So nje umama kuba usekhona ngesikhathi size sikhulume kabi sithi ngangcono kwafa ubaba sala umama so sesikhulunyiswa izinto ezisuke sikanje ngoba so sisathi umama esekhona into esilala singadlile sikwazi ethi noma unganani kwazi ukuthi uzoyibonela kube kanjalo. Welcome to Black Life TV. Mina ngumlangeni uMagasela. I'm your girl. Angihlezi ngihamba ke njalo ngenza sure ukuthi ngikuphathela abantu abadinga usizo kodwa futhi usizo labo bathola kuthina la ku Black Life TV. Isihloko sethu sikusona sithi indoda ayikhali. Namhlanje ke nginobhuti wami eduze kwami. Ngifisa ukwazi ukuthi yini le ekuthiwa akayidlele ngaphakathi ingamkhalisi. Uyena uzothatha sinikeze udaba ukuthi luhamba kanjani. Sawubona bhuti unjani? Ngiyaphila sisilo. Siyakwamukela ku Black Life TV. Namhlanje bhuti wami ngicela uqala ubingelele umbukeli ekhaya. Sanibona babukeli njani? And introduce yourself. Uyibikuthi ubawa ke. NgikuSithembiso ngokwanzuza ishow. Yebo Sithembiso. uSithembiso yini emlethela yini afisa simsize ngayo njenge Black Life TV? Hey nginenkinga lapha ekhaya. Since sakwadlula umama emhlabeni. Kuye wahamba washintsha izinto kwenzeka engasekho. So ubaba uye wathola umamncane wamthatha wamletha ekhaya. Umamncane lo bekade kuumuntu vele benda kufika ekhaya ethola usizo ekhaya. Okay. So ukufika kwamamncane ekhaya kufike kwayishintsha zonke izinto. Ubaba waqala wasixoxa ngisho ekhaya ubona ukuthi siyamcwasa lo mamncane. Sahlakazeka ke sonke ekhaya sahamba wasala naye lo mamncane. Ngeke ngaphinde ngabuya ke futhi uma sengibuya isibili ebenaka ungiphakela ukudla mangiphakela ukudla ngicine engasakudla ngoba ngasathemba ilutho nami. So kwathi emva kwesikhathi makuthengwa into ibekwa efrijini mhlawumbe ifice ivaliwe uma ifice siyivuliwe uzoyithatha ichithe ebona ngathi sesifake something phakathi. So ubaba kuyohamba azokhipha lamagama ukuthi khona izingane angayizali ingane zakhe. Lokho sikuthole ngoba sekufike yena umamncane ekhaya. Besikade singakwazi. Yo yazanzima indaba. Mhlawumbe mengakuthatha nje ngikubuyisela emuva. Ubaba njoba eletha umamncane umletha uma esenesikhathi esinganani edluleni emhlabeni. Ebenezinyanga ezimbili umama isho. Inyanga ezimbili. Inyanga ezimbili. Wasengena umamncane. Wasengena umamncane and uzomfaka endlini ya mama vele hayi ukuthi umakhele enye indlu umfaka endlini kamama embhedini kamama. Niba ngakhe ekhaya kubaba noma siba u5. Oh ubaba usekhipha lolu daba lokuthi khona engazona izingane zakhe. Ngoba engasekho mama. Angisazi manje ukuthi usizo nizolithola kephi kuyiqiniso elingakanani leli. Hayi impela angisazi usizo uzolithola kuphi ngoba kunzima ngishuka ekhaya asathi sizohamba sithi siye ekhaya ngoba wathi akasasifuni ekhaya ngoba asasizama. Yo. So ngisho sizama ukuthi khona sifuna ukuthenga something okuhle or khona amandla siwatholayo sigcina khona la esikhona sikwazi ukuya ekhaya. Umamncane yizini lezi ayezenza ezazenza ukuthi wena uzizwe ngathi vele naye akanithandi. Ekhaya kusaphila umama besidla yonke into ekhona kodwa kumane kwafika yena umamncane kwaqala khona izinto sengamele siyithinte uma ufica into efrijini ufanele ungayithatheli. So kwaba nalezo zinto sabona ukuthi ayishuthi ushintshiso uyu mamncane ngoba ubaba bengayenzi lento. So kuze kufike ekuthenini ukudla uma kuukuthi kukhona ukudla okusefrijini mina mayikuthi nikuvulile nakudla kulahlwe kwasenginongathembani. Kwasenginongathembani ngoba nezinkulumo nje zikhona ezikhombisayo ukuthi khona into sengamele siyithinte la. Kodwa kunzima ke ukuthi ekhulume ngoba bekhuluma kubaba. Esho ukuthi hayi akekho right yena ngathi. Akandingi. Kodwa ubaba ke nje before nje umamncane azafika ahlala ekhaya azinze wayenza a proper introduction to the whole family ukuthi okay bantu bami uma wena usedlulile emhlabeni manje sengicabanga ukuthi siyamdinga umunye umuntu osifazane la ekhaya ikhona into kanjalo yenzeka. Akazange ezeke yenze. Azange hlale nathi ingene iphume ecekeni. Sakhaliswa ukuthi emva kwesikhathi esincane kangaka umama eshonile and lo muntu ebengaphilile ekhaya should umuntu bebevele bethandana.
sayibona kanjalo. Ngokufisa kwakho ufisa mhlawumbe ubaba alinde isikhathi esingakanani before kube khona omunye umuntu ozongena ebudlelwaneni naye? Thina ngakwesiZulu noma sisebancane sazi ukuthi indoda iyazile leso sikhathi kufika isikhathi sokuthi igunyulwe bese enzelwe umsebenzi umuntu bese naye iyakhululeka. Sasingasho ukuthi siyongibopha udu ehlezi ebophekile cha. So akuphela ngisho 6 months or kwaba nje leso sikhashanyana nje sekungathi into akayijabulela lenza kabi. Yo, ngifuna ukwazi-ke ukuthi kwaba namuphi umthelela empilweni yakho-ke konke lokho kwenzeka ekhaya ngalesi sikhathi kufika umamncane naze nagcina niphuma kwenzakalani after that? Kube nakho ngoba uma sengihlala ehlobeni befika la ehlobeni engikhona ubaba efike ekhulume kabi benobasabisa. Ngaze ngagcina ngahamba ke ngaze ngiyothola amatoho. So uma ngithi ngithola itoho laphela ngafonela omunye umfana ozalo omunye umamncane ngifonela eThekwini uthi angize eThekwini nomsebenzi okhona. So ngifonela ntambama ngabo 5 kuyoshaya u6 ngabe sengithatha isikhwama ngiphuthuma ngiboleka imali yokugibela. Ngahamba ngagibela ngafika. Kuma ngifika ngihlangabeze kahle nje eDurban Station. So sekumele ngikhombise la ehlala khona. So into yokuqala kayenza masifika mangifika naye wafika wathi hayi ake sithonto ezoyidla kuqala sadlula isitwa sethonto ezoyidla bese siya la engihlala khona. Manje ngafika la ehlala khona uhlala ehlathini. Ubani manje uhlala ehlathini? Yena lo bengithithi ngitholela umsebenzi. Shuthi iyona ndla ahlala kuyona leyo ngoba kube u2 days ngilala khona la khona ehlathini. Hawu. So ngaze ngayikhuluma kwabanye bafowethu lento ke base beyangizamela ke la ngifihle khona ekhaya njengamanje. Yo, kwaze kwanzima. Ithi angazi ngizothini ngiphelelwe isizulu engasisho kodwa bhuti wami yazi ngiyayicabanga nje lento ukuthi ngikushona kwama kwashintsha zonke izinto. And mase eqedile ukushintsheka lezi zinto ubaba vela ngabe sesayidini lena ubaba usaphila kodwa? Usaphila. Ngicabanga nje ubaba mengase kwenzeke kuthiwa uyabuka nje naye kumabona ukuthi uyabona kule channel ngoba phela nje sigcwele yonke indawo angazizwa kanjani? Ngiyafisa futhi vele ebone ezwe nje hayi asikho happy siyafisa ukubuyela ekhaya kodwa manje asazizothi sibuyela kuliphi ikhaya ngoba wathi akasifuni. Usangamxolela kodwa ubaba mangase kuthiwa wenza izinto ngikuhlukile manje? Anginankinga mina ngazi ukuthi ubaba wami ngazi ukuthi umzali wami lokho ayesekukhipha ngomlomo wakhe ngiyangithusa mina anginankinga ngisengabuyela ekhaya ngisengamxolela nje ubaba siqhubeke kube right futhi impilo mhlawumbe sekungaba khona more singakwenza okungcono. Without umamncane noma included? Angeke ngisabashintsha nomamncane ngisho ukuthi sengiyomxosha lapha kodwa nje just ukuthi mangigcine ngibuyele ekhaya ukuze nawe izinto zakho ihambe kahle nje. Zihambe zilunga. Njengoba izwela ke nawe imbukeli lapha ekhaya udaba elichaza ubhuti ukuthi akuzange kube lula kakhulu ukuthi ashiye ikhaya ngenxa ukuthi ubaba wayesethola omunye unkosikazi wathi mefika lo nkosikazi ekhaya in a short period of time wase yakwazi ukushintsha izinto ngendlela ade zizona kusakhona umama obazalayo. Kodwa ke sinethemba ukuthi thina njenge Black Life TV sizozama ukuthola usizo esingalithola nawe imbukeli lapha ekhaya mhlawumbe ungakwazi ukuthi usize ngendlela engasizakala ngakhona ukuthi ubhuti akwazi ukuthola olunye usizo nazama ukuyimela njengendoda ukuthi mebuyele ekhaya mhlawumbe ubaba uyombona njengeseyindoda ehlukile kunalokho ayikona nokukhala kwakhe kogcina kusizakala kuzwakele. Ngaphandle kokuthi ngimoshe isikhathi ake ngithathe izintambo ngiyiphose le kuinkabi yami lapha ya kusichaka ngizwe ukuthi yena yini angiphathele yona. Alright nabakashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva siqhubeke ke sizwe ukuthi indaba esiza nazo zithini namhlanje ke noma indoda ingakhali kodwa size nomuntu othi unento afuna ukuyenza la afuna ukuthi kusizakale umunye wabafowethu athi uhlangane naye endleleni udaba lakhe ke uthe chithisa kama asibengele. Ngolo futhi. Ninjani? Siyaphila. Ngane kwethu. Ngikuzwile mawukhuluma ukuthi kunomfowethu othanda ukuthi kuzokhulunywa naye la kwendoda ekhala ake sizokwenzakaleni bhuti. Kuyindaba ebuhlungu kakhulu. Njengomuntu wesifazane ngaye ngazifaka esicaphulweni zaleyo nto. Ngayigqoka. Yeah. Ngayibuka yenzeke enganeni yami. Ngajabula kakhulu ukuthi umntwana athole isizo. Noma ngaba mhlawumbe bamtholela umsebenzi noma ikhaya abuyisane nomndeni wakhe ngoba ayikho into edlula umndeni. Uthi kwenzakaleni kahle kahle yena mayicha? Ushuthi uma wakhe washona. Uma eshona uma wakhe ubaba wakhe wathatha unkosikazi wesibili. Okay. Izinto zashintsha ke mase kukhona unkosikazi wesibili. Wavele wabaxosha wabaphika ngisho kubaphika ukuthi ingane zakhe.
unkosikazi wesibili umthatha emva kokushona nje kamama. Ungathi nje emva kwenyanga eziwu2 nje. Hawu. Sethatha unkosikazi. Naku sekushintsha izinto ngisho ey'nganeni. Now ufika kanjani nalama echazeni eThekwini? Ukufika kwakhe la uthi ukunomunye womfana wambizayo ukuthi ngathi umthwalele isibani thizeni yabo. Uma efika kulomfana efuna ukubona indawo ahlala kuyona. Umfana akakhombisi ukuthi uhlala mhlambe kephi. Ambize ngoba sekuyolala kanti kulala ehlathini. Hawu. Shothi iyona ndawo ahlala kuyona. Ehlahleni. So nje konke lokho mina ezwe umzali kungiphatha kabuhlungu ukuthi ingane singazilala ehlathini iswele umsebenzi idlane shothi idle emgqonyeni. Yabo. Ibe inekhaya layo. Ekhaya layo ikhishwe ngo-back door. Ikhishwe yes. Ubaba wayo oyizalayo, ubaba wayo useyayiphika ngisho uyiphika. So lokho kubuhlungu kakhulu. Kuwena njengomuntu wesifazane ngoba kulolu hlelo isikhathi esiningi sithi indoda ayikhala, amadoda esiwezokhomplela ngey'nkinga ey'dalwa abantu besifazane. Njengoba esho kunoma mncane phakathi. Uma mncane lo othi wagana obaba wakhe uyasho ukuthi uPaul athini yena kulolu daba okwakhuluma naye noma alizange alithole ithuba nje kakade. Uma mncane ungathi ubuhlobo abukho kakhulu abaxoxi because noma eshinto ukudla ungathi akekho besaqhubeka idle leyo nto. Yabo. Shuthi umamncane wabona njenge-threat noma mhlawumbe bangambulala. Naye futhi umamncane ulokhuzile usaba iy'ngane ney'ngane zisaba umamncane. Kuyasatshwana nje. Yabo. Omunye mayeshinto ukudla angasakwazi ukuqhubeka idle. Yabo akuseyona inhlalo. Mhlawumbe ake sixoxe naye ubhuti nawe khona make sizwe esayidini sikhulumela sesisonke mhlawumbe akezwe ngoba I think ube nenhlanhla ukuthi kuyona yonke lento adlula kuyona ungabe umunye abantu besifazana akhiphela kuyena isibhongo sokuthi uhlukumezekile ekhaya through umuntu wesifazane ongene ngenxa kababa wakhe. Ngoba egcineni uthola abantu behlukumezeka kanti bahlukunyezwa ngamacala abanye abantu. But sibonga ukuthi wena uphuthume la sizolixoxa le daba selineke ethebeni kubabukeli nabalandeli beBlack Life TV. Sathemba ke ngane zakwethu uthi niyalilandela niyabuka ngazi ukuthi masikhuluma ngalo siqhubeka iyiphi into ezoqhamuka isolution kodwa egcineni kithi akubalekanga ukuxoxa istory ukuthola isolution egcineni sazi ukuthi umuntu uyasizakala khona udaba asizakala ngalo. Nithi ukuphumula kancane sibuye nje emva kwesecond sesiphethe sonke istory nodaba. Elabakashana kaMenza yapho zomlaza ngameva nenabendlondle noPhaphe Khanda ehlala sezantsi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sanamukela once again kwi-Black Life TV igama lohlelo ke indoda ekhaya igama lami King Sichaka ngaloqo insizwa sezicaka seyishaya empunyeni mfama ncazana ncane idedele intombi lesona ibhambathe emhlana amakhwala mala noma indawo avokho felanga ngihlike nesithinde ehlisa amagidi angoma semntu bantu ubundaba zakhe ehlele khopha mhla zaphuma kwebanjani awuthi ngeniyeke sizoqhubeka ngelinye ilanga ake sizohlelwe subscribe like ucomment sabalale ngana kwethu iBlack Life International ngana kwethu. Hello. Hayi ngijamekile. Okay. Siqhubeka sisebenza. Singasebenza sixoxa le. Sobe sixoxe. Ngaba kahle kodwa bro. Angishapho mfowethu right one. Hayi awesome ngifuna ngikhala. Energy galo. Fethu as always. Hayi ngana kwethu uyazi ke masihlangene mina nawe sohlangana sihlobo esehlukene ngezwana. Ngiyazi ukuthi udaba sesikhuluma ngalo sikhuluma ngale eceleni wakhuluma nami ngakhuluma ngapha. Usisi la ofika nodaba kimi olungithuse kakhulu ke ngoba masikhuluma nabantu la sikhuluma ngabantu behlukunyezwa abantu besifazane ikakhulukazi. But lo mayela uthi uze ngomlisa ongicabanga ukuthi uyubhuti lo athi ufike kuye emchazela ngesimo sakhe sasekhaya emchazela ukuthi ufike kanjani lana ukuthi uhlalaphi. Kwazwela kuyena njengomuntu wesifazane ukuthi mhlawumbe njengomuntu wesifazane efuna kubuyela endaweni yokuthi aqoqe isizwe sibe safe sikwazi ushilo ke nokho ukuthi ubhuti bengeyona into avumile uthezela kodwa ngokumncenga wagcina ebona ukuthi akeze hleze kube khona umuntu abakwazi ukukhuluma ezwe indaba yakhe isizakala mfowethu sawubona Yebo sinjani ngiyaphila ngana kwethu mfowethu ngiyaluza udaba mhlawumbe ake ngiqale ngokuzwa kuwe ukuthi after yonke lento soyikhulumile wayiveza ngesikhathi ukhuluma nomala yayingekho lento ukuthi umuntu wesifazane nje engqondweni yakho umuntu ogcina ukukhuluma naye. No kuye kwaba khona lokho. Kodwa ke ngokuthi umuntu uyumlalela mayikhuluma uthi ukhuluma kanjani.
So kube kwaba easy ukuthi ngimchazele ukuthi ngiwumuntu onjani ovela kuphi. Awungichazele ngobudlelwane bakho nomama okuzalayo mhlambe ongahle ungichazele ngakho ukuthi iyiphi into eyenze washeshe wazwela ihlukumezeni othi kwenziwa ubaba after ukuhamba kama othi uma kube khona bekuzoba ngcono ubudlelwane bakho noma imfudumalo obuyithola kumuntu wesifazana okuzalayo. Hey inkulu kakhulu mfethu and sibe sikhona isikhala ukuhamba kwakhe ngisibonisa besikhulu because ubaba umuntu onekhanda liqinile nonolaka. So ngingumfana mina kodwa bengikwazi ukukhuluma nomama ngimtshene ngikwazi futhi ukubeka into kumama ngiyithole njengoba injalo. So ngeke ngathi kuba amatoho phambilini kwaba nezilwane engiyithenga egcikeni. So ukusekhona umama bezikhona zisafety kodwa ukuhamba kwesikhathi singumama engasekho ukwazi baba ukuyidayisa wasitshena ukuthi zafa. So nje umama kubusekhona ngesikhathi sikhulume kabi sithi ngangcono ukuthi wakwafa ubaba salumama so sesikhulunyiswa izinto eziswe kanje ngoba so sisathi umama mayisekhona into esilala singadlile sikwazi ethi noma unganani ngasho ukuthi uzoyibonela kube kanjalo. So kuyona yonke lento esiphithiphithi enzakalayo uma akasekho ubaba uyasala uthatha umakoti umfake ekhaya which is uma mncane wena lento kuwena iyakulimaza ngalendlela ukuthi ugcina usuzophuma ekhaya nxa uthi uyanixosha ngoba akukhulumeki naye. Hayi impela kunjalo akukhulumeki naye into akukhulumeki nje akukhulumeki naye ngoba uthi awuke uzikwazi ukumtshena emzini wakhe mase uyindoda phuma wakho umuzi kodwa kube kuyilona khaya silazi ukuthi lona khaya lethu lelo. Angithi Mlangeni uyabona ukuthi kwesiye sesikhathi amadoda ahlukumezana wona abantu besifazane yes khona la abavegelela khona but lo wesifazane sihamba naye akekho ndawo endabeni yokuhlukumezeka into kuphela ubekade elethe umfowethu ngoba ebona ukuthi lolu daba kumele lunekwe ezithebeni abantu baluze bakwazi ukudigesta mhlawumbe babuka ukuthi ilena lena ngaphuma mhlawumbe ma kuwena njengomuntu wesifazane nangomuntu wesifazane esisebenza naye la ninzala abantu mawubona ingane ekhala kanje kuthini kuwena izingane noyizale siqo uyayimagine usuhambile emhlabeni iphila impilo efana nekabhuti. Bhuti wami ngangena ngathi khaxa kulento kwazwela kakhulu kangokuba into engiyifisayo empilweni yami ukuthi le ngane ngiyibone iphumelela iya phambili nanoma ubani obukile njengamanje ongaba nalo usizo ngiyacela because uyakwazi ukwakha indlu une forklift nje uyawazi umsebenzi wasendlini wefama tiles nje bengicela nje ukuthi noma ubani ongaba nosizo noma ngasiwona ke lo umsebenzi lowo ke kodwa nje ongaba nosizo ngiyacela. Mlangeni uke waveza ukuthi unabafana umngane yakho mfana so njengoba unengane yakho mfana nayo ngelinye ilanga makuthiwa usekeduze mhleze ihlale nabantu abangeke bakwazi ukuyinakekela indlela abayinakekela ngayo wenza njani ukuyifundisa ukuthi mfana wami makuthiwa ngisekho kodwa uphile lempilo ukwazi ukuyinakekela ukwazi ukunqoba lana la ukwenzela ukuthi izikhathi ezifana lezi ukwazi ukudlula kuzona cause like serious asazi mawumbhede ekhuluma kanje even today akahlala ekhaya hlala eshelter uyasho ukuthi wafika eThekwini olaliswe ehlahleni akuyona impilo elindele nobaba ophilayo odla nhlamvana. Ngizoqala ngiphendule umbuzo wakho oqala nami umbuzo kaBhuti ukuthi ubudlelwane bakhe nobaba esaphila uma babuvele bufana yini ubaba umuntu onjalo oqinile ikhanda lakhe lavele liqine ngalo nje anikwazi ukukhuluma lutho naye ephila uma noma beyazama ukuqinisa ikhanda kodwa ngokwazi ukukhuluma naye kungafani and ehamba umama sike sathi ukuphila naye kancane leyo nyanga eyodwa ebekwazi ukuthi noma sipha ukudla ekudle kodwa ufika mamncane hayi ashintsha ngasithi hayi okay akasathi ngisho ukudla hayi ukuphathwe izandla zethu nje akafuni influence into ngiphendula umbuzo wakho lapha yana nkabi yami ukuthi fortunate enough because of umsebenzi engisebenzayo kuyangiphoqa ukuthi ngibe ne relationship deep with my child so I try by all level means even nabashana ekhaya because no sisibambanazi ingane abafana ngiba nesikhathi nje sokungena emaromini abo ngiyosixoxa nje nabo ngiyaziwa nje ukuthi hayi
uMagasela mesekhona ngiyaxoxa ngibe because I'm trying to get to know him better. Yena as umfana kuwumfana onjani. Abantu besilisa isikhathi ngabakhuluma. Ungena endlini enze lento eyenzayo ahamba esikoleni yabo nje impilo yabo ngathi bahlezi benalento ukuthi baye isolate because igcwele amantombazane ekhaya. But mina fortunate enough because of into esengexpose kuzona kwangenza ukuthi ngifundeke manje ukuthi okay ngiyenza kanjani ukuthi mina nengane yami kubo sibe nobudlelwano obudeep nengane kasisi bami and lokho ngicathi kubaleka kakhulu because uyatshala le yanto kulezi ingane njengoba ikhulu ukuthi ubalekile wena umuhle futhi you are so handsome yabo ngathi umuntu esifazane ungahlala umtshela ingane yakho ukuthi umuhle eshaya amabhola umtshela ukuthi you are so handsome wena boy nje ungasebenza endaweni okuthi kuyakufanele umsupport kuwo wonke amaphupho akhe methanda imoto umtshela no you can do this ungaba ngisho nayi manager ka VW yabo there's so much that you can say as umzali ngoba phela thina vele umsebenzi wethu ukuthi sine cherish so uma usubalekela lokho angazi ukuthi as umuntu esifazane usibuzo wenza kanjani but ngathi njoba isimo sikanje abantu bangafunda ukuthi ingane abafana noma kuthuthanana naye umuntu wesilisa make sure ukuthi lo muntu wesilisa khona into ayifunda from you uyakwazi ukumncoma memuhle qoka kahle babayi ukuze lo muntu ahambe nesithunzi uyazi ukuthi lapho uma khona uyabuka uyaziwa bayakwazi ukumuzwa uyalaleleka uyabonakala futhi leyo nto ngeke izithathe umuntu ngisho noma kuthiwa usengishonile ngihleli lapha eRedhill I believe with my son will still survive in this world regardless because uyazi ukuthi I'm handsome I can do this kule point yokuthi umncome njalo ukuthi umuhle baba yazi leyo idinga na indoda endala indoda engasebenzi iyayidinga umncome iyakudinga indoda engaholi kakhulu ukuthi ingcono efike nje namazambane la 2 rand asakhona uthi wow siyabonga uyabuba wena uthengela amazambane uyenze nje you understand ithina sikwazi ukwenza lokho if thina sihluleke ukwenza lokho yes asivale sibuze ukuthi ke kulento uyakuthanda ukubona ungathanda ukuyibona ubuyele ekhaya uxoxa nobaba ngoba noma mncane kuba nokubuyisana because uyasho ukuthi empilweni oyiphilayo awuyithandi uyayibona ubuyele ekhaya nixoxa nihlala phansi nobaba nibuyisana njengendodana nobaba ngokufisa kwami ngifisa kube njalo impela ngiyafisa ukubuyela ekhaya noma kukhona okungconywana engikutholayo ngikwazi nami okuncane enginakho ngikwazi ukuthumela ekhaya so kunzima ukuthi ngakhona ngathi ngiyakuthenga ngusakhona uma ngiyakuthumela ngoba akamukeli lutho ukuphathisa bakhona kodwa bayihlobo nje zikhona ezalwa nobaba ezalwa nomama bakhona zihlobo zikababa auntie bakhona nabo bayahluleka bayalazi udaba lithi hayi uthi ngoba bengalazi bayalazi and sihlukene manje abanye bakwenye province nami ngila nabo baphila impilo efanayo impilo efanayo nje ekhaya sonke wasikhipha sonke ayikho ingane yakhe esekhaya qini nje manje uhlala naye lo mamncane kuphela no asikhulume ngawe nemisebenzi oyaziyo okwazi ukuyenza for abantu abafuna ukukusiza so i-defect enginazo njengamanje nginesescaffolding ngu-erector khona ngikwazi ukusiqala phansi sonke ngine-experience khona ngine-forklift 3 years experience ngiyakwazi ukwakha kodwa i-certificate anginaso ngiyakwazi ukwakha ukuplasta ukukhonka uqala indlu phansi i-foundation ngiyakwazi kusho ukuthi if ungumakhi uneshow ukuthi uyamdinga umuntu ozoba isandla sesibili ubhuti ukhona ukuze uzokwazi ukumthemba ubone ukuthi ungamsebenzisa nekuthena umshiye nomuzi wakhaya yedwa aqhubeke uzokubona ngokuthi abe assistant yakho abantu bakithi umuntu ngumuntu ngabantu umuntu engavuka ngomunye umuntu omnyama wakubo uma kuukuthi Black Life iyakwazi uqhubha impilo yomuntu omnyama ifike kwizinga lokuthi abe umuntu ozethembayo now you can still do it indoda yekhala igama lohlela sambe emlangeni I'm out akukho kunye ungakhohlwa mlaleli lapha ekhaya to subscribe like share nje ungakhathali it's so easy as ABC I'm out singabeni kusale kahle It's the Black Life TV